namhlanje Yebo mfundisi. sisebuhleni sinenkonzo yemshado. Yebo. Umshado uyinto enkulu engcwele wamiswa uNkulunkulu ekuqaleni. Yebo. Ma uNkulunkulu edala indoda nowesifazane ebabusisa ukuthi abazalane bande uAdam noEva. Uthi ke owesilisa nowesifazane bawushiyise unina abambelele owesilisa kumkakhe. Yebo. Indoda iyoshiya uyise nonina ibambelele kumkayo. Yebo. Bona bobabili bayobanyamanye. Yebo. Indoda angiphinde futhi indoda iyoshiya uyise nonina ibambelele kumkayo bese bebanyamanye. Uma sihlanganisa eparadise sithi umzali wena mzali yise wensizwa kuyimvume yakho yini ukuthi sihlanganise lensizwa yakho nalentombi. Sithi wena yise walentombi kuyimvume yakho yini ukuthi lentombi yakho ihlanganiswe kumbe ishade nalensizwa. Mayeke bathi yebo labazali bobabili umfundisi useyaqhubeka. Uma uqhubeka nencwadi yethu iyabuza ithi kungabe nishada umshado wokukholwa kaNkulunkulu noma nishada umshado wabantu. So imishado ihlukene kabili. Kunomshado kaNkulunkulu othi indoda ithatha unkosikazi oyedwa. Bese kuba khona umshado wabantu. Lapho khona abantu bethatha isithembu. Ngoba uShembe wafika isithembu sikhona azange sichithe wathi izani naso sinjalo. Kodwa ngokukaNkulunkulu ukwehambisana nokaMpostoli Paul lapho ethi khona umpriest akabe mfazi munye angabi namakhosikazi amaningi. Yebo. Ngakho uma sesibahlanganisa eparadise ubuza abazali. Ngiqale ngathi uthi uNkulunkulu noma lithi izwi lenkosi indoda iyawushiya uyise nonina bambelele kumkabo babe nyamanye. Yebo. Uma usushada unkosikazi wesibili ipermission udinga uyithola unkosikazi omdala okuyena ofana akathatha isandla sakho njengendoda yakhe akumukezele kunkosikazi omncane wesibili ebese niyahlanganiswa. So kanjalo kamazwi namhlanje. Sibafisela usuku oluhle abantu abashadayo namhlanje. Siyabonga kakhulu bafundisi. Ngiyathokoza.